Ayishingoma. Ayishingoma. Indlali palwe meshwe. This is SMB sound. Ikati lelezilo. Agafana sometimes. Jali yaspamba sometimes. Obamnyama sometimes. Indlali palwe meshwe. Ikati lelezilo. Agafana sometimes. Jali yaspamba sometimes. Obamnyama sometimes. Akdala niweli mila. Akdala niyamba lenjela. Akdala niweli mila. Akdala niyamba lenjela. Mvumele ngweli milamo. Mvumele ngrane lestrato. Bonke bangvume ngikawe. Mama ube proud ngami lanuko. Mvulele endleleni angisahlali. Injalo mangifuna ngiyaspana. Impilo isafani nakala. Ngifune bangibize ngekhala. Yimi inkunzi kule ndima imayemye mangene stage khalongane imayemye yimi inkunzi kule ndima imayemye mangene stage khalongane imayemye yimi inkunzi kule ndima imayemye mangene stage khalongane imayemye yeah mina mangene enkundleni ekhalogeli imayemye le game usoshobe sinaye rap iphathwa ziqhaza le track angihle kunamfana nakho ngizodlala amavaka uma ngiqhamuka kwehle ihlathi kulakade behleka bayazi ngiyagijima engomeni ngisini isimahleza mina ngirap into ezwakalayo bathi ngirapha kamnandi abangizondayo bayohlezi bekhala esikanandi ngisazondedelela abangithandayo ngisazonibhekelela labangikhulumayo yazi ngisenandaba ngiphusha ikhono lamanje ngikhohliwe wonondaba okusazokhala abantu kusazosala abantu abafuna ukusibona sweet zile hlahla esiqinile nempande zaso sazolokhu simile ngoba ngibona ngisazolokhu ngiphushile ikase rap isishubile ostrich sebephuphile yeah yimi inkunzi kule ndima imayemye mangene stage khalongane imayemye yimi inkunzi kule ndima imayemye mangene stage khalongane imayemye yimi inkunzi kule ndima imayemye mangene stage khalongane imayemye ikhanda lami vele lihlaza ungangiphathe bomnandini ngoba ngizokuhlaza bahlezi bethivele ngiyahlanya kanti ngiwusomahlayi mina ngikhuluma nebhula mthetho lezingenandaba nomthetho uzongithola ngisebenze egejo manje sengidila ngokesho mina ngumagoqe igama manje ngidlala ngamagama sazobaleka amagwa sazongisalutha amaqaba yathanda mase ngibaqala makushuba futhi ngibona bahamba koqala mofuna ukungiqasha ngifuna ukubona ukheshi iqala awukuma nje ngise-fitting room angihleke ngiyalinganisa KPN Herbal Solutions sells detoxifying, weight loss, system cleaning and boosting products. All these products promote the improvement of the body system. To place orders, you can contact 060-90-78678 or you can visit our Facebook page which is KPN Herbal Solutions. Yebo, siyabingelela kuphinda kuphi lesilalele khona kumsakhi Promoter podcast. Kungumsombuluko ntambama njengoba sihlalwazi ngehora lesithupha ntambama umsombuluko lesibili lesithathu. La ungasitholi khona ingolwesine kuphela lezi insuku uyazithola evikini ngalo ihora lesithupha ntambama siyabingelela kuhle no GTI la kumsombuluko ntambama
sisho sithi ayish ingoma singena ngengoma ezimnandi kakhulu singena ngengoma ethi indlala ingoma ka-MK ZA insuku sobehlena ngolesithathu kona sithi Phola Wednesday sobehlena insuku singene ngayo ingoma ethi indlala sobuye sadonsa ingoma emnandi kakhulu kwamagoqa edima inkunzi kwase kulandela aba-KPN Herbal Solution ngiyacela nibafollow ku-Facebook page wabo nithi KPN Herbal Solution nikwazi ukubathola nizokwazi ukusizakala ngako konke nidinga ukusizakala ngako ngoba liyasho kuhlelo namhlanje sithi ayishi ingoma sithi ayishi ingoma kunjalo siyagijima sengoma Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nisukaphi ningakhohlwa ukuthi nivelaphi noma ngabe seniphumelele sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nivelaphi ningakhohlwa ukuthi nisukaphi noma ngabe seniphumelele ningakhohlwa ukuthi nivelaphi ningakhohlwa ukuthi nisukaphi noma ngabe senikuphi sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nisukaphi ningakhohlwa ukuthi nivelaphi noma ngabe seniphumelele nami ngisuka lemakhaya sengiyibona impumelelo ningakhohlwa ukuthi nivelaphi noma ngabe senikude nami ngisuka emakhaya ngiyibona impumelelo ningakhohlwa. Yebo ngiyathemba nayo izingoma emnandi kakhulu insizwa isixhumanisa kwamvuba ithi ningakhohlwa ukuthi nisuka ishaya ingoma emnandi kakhulu insizwa laleyo phoholo esigodini sasempakama bathi ningakhohlwa ukuthi nisukaphi ingoma emnandi kakhulu esigijima ngazo namhlanje sithi ayish ingoma ngiyathemba siyabingelela uhleli nojitayi wena muntu ongenayo njengamanje uhlelo into ofolo uqeda kulivulela uhlelo lethu uhleli nojitayi siyabingelela namhlanje sithi ayish ingoma sikhuphuka ngengoma ezimnandi kuphela ngabe uliciko uyafisa adlala umculo wakho amaciko akhulu kanje amaciko asafika siyacela kakhulu athumele umculo wawo kithi ngo-WhatsApp noma asithumelela ku-email yethu u-WhatsApp number yethu 079 29 55234 079 29 55234 ngiyacela wonke amaciko asafika axhumane nathi simsakhi promoter elifisa sidlala iy'ngoma zalo la enhlelweni zethu zizonke iy'nhlelo esiba nazo siyacela noma iciko elifisa ukuhlala nathi nje lisichazele kabanzi ngomculo walo sichazele nabalaleli bey'nhlelo zethu zizonkana bezokwazi bezwe ukuthi khona iciko eliwubani eliphusha umsebenzi othile ngabe wenzani ngabe uyimbongi noma ngabe yini uyadansa noma ngabe umculo ngabe uyini nje xhumana nathi Msakhi Promoter siyakwazi ukukusiza ku-Facebook page uthi Msakhi Promoter usilandele ku-YouTube uthi Msakhi Promoter ku-Twitter uthi Msakhi Promoter ku-SoundCloud uthi Msakhi Promoter siyakuthola naku-Spreaker sithi Msakhi Promoter lana silalele khona njengamanje si-live la yonke indawo la silalele khona khumbula Msakhi Promoter iyawasiza kakhulu amaciko asafika ngabe sikusiza ufuna mhlawumbe ukuthumela umculo wakho kuwonke ama-digital platform xhumana nathi Msakhi Promoter sokusiza ngaloko ufuna ukwenza umsebenzi ama-hardcover yonke leyo nto leyo sokusiza Msakhi Promoter ufuna ama-posters sokwenzela Msakhi Promoter ufuna ukungenela emidlalo esibanazi nama-song of the week ikhona song of the week uma ufuna ukuyingenela ikhona ngaphansi kwekhampani i-song of the week esibanayo ufuna ukungenela iMsakhi Top 7 lapho kuluhlelo khona lamaciko lapho khona sidlala ingoma eziyisikhombisa njalo ngomgqibelo ngorere sithupha ntambama lapho sosigijima ngeMsakhi Top 7 ingoma eshisa bhe ezilalelwe kakhulu eziwu7 nje kulelo viki sidlala zona-ke i-top 7 elikhumbula ingoma lapho ibu-number 1 amaviki amathathu elandelana lelo ciko lithola lisethubeni lithola isitifiketi ngaleyo ngoma yalo ukuthi iyona ingoma ehambe phambili kwazi kwafika leso sikhathi leso siyagijima sengomeni
Sigijima ngayo ingoma kaDela ethi izindaba, cela nithokozele. Yebo lezi ngoma emnandi kakhulu kaDela ethi izindaba, ingoma ezinto esigijima ngayo, ingoma entsha kaDela iphume ngeviki edlule, ingoma emnandi kakhulu ethi izindaba. Yebo siyaligoqa manje, siyaligoqa ngayo le ngoma kaDela ethi izindaba, siyaligoqa. Uzacane nixhumane nathi ku-Facebook Msakhi Promoter, nisilandele enhlelweni zethu, nakusasa siyabuya futhi ngalo ihora lesithupha. Sobe sithi ayisho ingoma futhi mase kuNgolwesithathu sithola kwenzeni. Khumbula sobe sisenensizwa lapho MK Madoro, sobe sisenensizwa MK zethu lapho, sobe sisenza bukhoma la. Yoba nisilalele ichaza kabanzi ngakho konke insizwa ekwenzayo nomsebenzi wakho ukuthi uyithola kanjani, kuphi nakuphi. Siyazabe siyavalelisa-ke manje, hayi nibe nobusuku obuhle kumsomluko. Ayidibane kusasa ngehora lesithupha ntambama. Cace ngokusobala ukuthi la indaba inkulu, ngivele ngiguqe phansi ngikhala umuzi ugoge buza yini, ngithi bheka bayasleba naye zivele zizehlele ngani umama akasekho wayevela aphume straight ubezwe bebaleka bonke. Manje ugogo uyakhumbula ukuthi umama bambulala, namhlanje labo bantu asikaze sibaboneke sidalo, bathi themba alilahla kulahla mbeleko ngakufela, bathi shembe is the way. Ngakho nami ngihamba nalo ngoba umama uhamba nathi, noma inini uhleze nami ibuka sikushoda kancane. Ngalo mculo ngiphumelele bayanyanya bathakathi, bathi ngithathe isithakathi futhi ngeke basakathe ngoba sengithenge ithikithi. Engani manje ngiyothikitha, ngifisa usikuva ngisayinise. Engani manje nginama-hits. Bayekele abondabo bayohlale bekhuluma, noma ngabe wenza kabi bayohlale bekugxeka, noma ngabe wenza kahle bayohlale bekhuluma abondaba. Sathi ngiyazambela nje ngizwa ngabuze bekhuluma izindaba. Sathi ngiyazambela nje ngizwa ngabuze bekhuluma izindaba. Sathi ngiyazambela nje ngizwa ngabuze bekhuluma izindaba. Ubeza angishaye New Wave Records. Ayishingoma.